Sanibonani balingani mabhungu namajiji. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Again, because this video is a sequel, I'm not going to talk about IKS. Ngifuna nje ukuphinde ngenze izingcezu zenkulumo ngendlela ezokwenza ukuba ungaphindi ukhohlwe nanoma inini. Namhlanje ake sithathe isilandiso. Isilandiso siyalanda, sixoxa indaba. Ngakho nje uma uthi bamgwazile, usuqedile ukuxoxa indaba. Noma ungasashongo ukuthi ubani lo ogwaziwe, futhi wagwazwa ubani, kodwa usuqedile. Umqondo waleso sitatimende, waleso senzo, uphelele, awushodi ngalutho. Isilandiso ke sahlukene kabili. Kunesenzo, kunesibanjalo. Ngifuna ukukhuluma ngesibanjalo kakhulu. Isibanjalo sixoxa indaba. Okhulumayo wehlisa izwi, kwazise kule ndaba azoyixoxa wethula amaqiniso. Isimo noma lokho esithi phecelezi is a context in English. Yisona esizocacisa ukuthi qiniso lini lelo elethulwayo. Mangabe ingane ithi umama uyimpilo yami, leli gama elithi uyimpilo liyisibanjalo. Kwazise linesakhi esinguyi. Ngicabanga ukuthi kulelo gama abafundi nothisha bayezwa noma bazwile ukuthi ngithe ukwehlisa izwi kancane ngoba ngethula iqiniso lokuthi lengane ingeke yaphila ngaphandle komzali wayo wesifazane ongunina. Isabizwana, akekho ngazi ukuthi isabizwana siyingxenye kasobizo. Kunezinhlobo ezintathu: isabizwana soqobo, sokubala nesokukhomba. Engifuna ukukhuluma ngako namuhla isabizwana sokubala. Ukukhumbula kwami, my professor at the university said isabizwana sokubala ngesingisi is called a quantifier, and he also stated that it expresses quantity. Singathi ngesiZulu sethu, ngesintu sethu, isabizwana sokubala sithinta ubuningi. Ake siboneke. Naso isabizwana sokubala sinezinhlobo ezimbili. Uhlobo engifuna ukukhuluma ngalo yilolu oluneziqu ezimbili. Esokuqala wonke, esesibili udwa. Lingani bami nani bafundi, senza isiZulu ulimi lwasekhaya. Noma kunjalo, ngicela ukukutshela isingisi sikubeka kahle lokho. Sithi the quantifier of nke expresses the meaning of four things. The first meaning is the meaning of the whole of. The second meaning is the meaning of everyone, everybody, everything, which means here we are talking specifically about the use of the concept of every. The second meaning is the meaning of all. The last one is the meaning of all of them, all of it, it all. Ngisho ngani ukuthi kulula ngesingisi. Angikho phakathi egunjini lokufundela. Ngiyazibuza ukuthi othisha lokhu bakufundisa kanjani manje, ngoba kufanele bakufundise in a context. Kodwa ke kudala kwakwenziwa ngalolu hlobo. Uzofundiswa izigaba zamabizo. Sithi uma ngabe kuyisigaba esithize, umuntu uzothi umuntu wonke
abantu bonke, isigaba esithize. Muzi wonke, imizi yonke, isigaba esithile. Ilitshe lonke, amatshe onke. Sikwenze kanjalo size siyoqeda bakithi. Sasenze njalo. Ngiyithanda le ndlela kaprofessor yokufundisa ngalolu hlobo. Kodwa-ke kwakuba lukhuni-ke uma usuyongena-ke wena egunjini lokufundela. Uthi labo all of it. Ngokucabanga kwami, izibonelo esizozenza zizoya ngokwesimo lokho esithi phecelezi ngesingisi is a context. Lokhu kuyahambisana nayo indlela yokufundisa namhlanje. Isibonelo sokuqala. Udle sonke isinkwa noma udle isinkwa sonke. This sentence expresses the meaning of the whole of. Isibonelo sesibili. Wonke umuntu udlile noma udlile wonke umuntu. This sentence expresses the meaning of everyone. Isibonelo sesithathu. Udle ukudla konke noma udle konke ukudla. This sentence expresses the meaning of all of it, it all. Sizothatha isiqu esingudwa. NgesiNgisi uprofessor wathi, this quantifier expresses the meaning of three things, which are only, single, and alone. Ake senze izibonelo. Usele yedwa. This sentence expresses